Bongethuba namhlanje Richards Bay Online News singabaka usegaphila Herbal Solution. Namhlanje mhlawumbe sokhuluma nje ngempila oBrown ngaphandle ngoba ubona kanti phakathi mawuhlephula umhlophe futhi ke uyathakwa neminye kanjalo uwodwa futhi uyasebenza kakhulu. Uyangena ke entelezini kakhulukazi esilwane eyeceke makungukuthi nje futhi ngihlushwa zilwane nomhlanje ngihlushwa isilwane uyasiza kakhulu. Uyangena ke emthini yenhlanhla kanti futhi uyangena nasey'mbizeni. Uyakwazi ke nokucupha ubisi lokufa la kuvela khona kanti futhi ke uyasiza kakhulu kumntwana osanda kuzalwa ukumbethela ukuze engahaqi imimoya futhi ke engahluphi nangokugula njalo. Noma ke uphuma emngcwabeni uyakwazi ukugeza ngayo futhi uyalekelela kakhulu uma unesichitho. Abanye ke bayazi ngamafutha omhlaba. Injalo nje le nduku iyakwazi ukwenza umuntu aphahluke okuhle noma okubi akacabanga ngawe. Le nduku ke siyayidayisa ikhona empangeni esiteshini eBus Rank. Uma kongukuthi ufisa ukuthunyelelwa yona unga-order 060 554 2855 kanti ke noma ithakiwe noma ingathakiwe zikhona. Amen.